Gama lami unelisiwe Jangase. I hope right. So uSunday namhlanje usuku lami lo right lungiphethe kahle. Kade ngiyothandaza as umama womanyana. So guys, if uwe relationship ongekho happy kuyona noma uqondana nama relationship ongeyona le relationship oyifunayo, asikho isidingo sokuthi urashe izinto. Is the best way ukuthi uhlale ulinde ukuyena umuntu omdingayo, ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi mhlambe ungene kwe relationship ungalitholi lolu hlobo lomuntu wesilisa olufunayo, uphinde ungene kolunye uthando ungamtholi lo muntu wesilisa omfunayo. Into ke elula esimene esinjengaleso, ungabi kwi competition nabangani. Vele nje uhlale urelaxe ulinde, ungabe nje kwi competition nabangani. Hlala urelaxe ulinde, ngoba nalento ye competition nabangani iyahlupha. Uthola ukuthi mhlambe umngani wakho ukwi relationship emnandi, nawe usuzofisa ukuthi God, uthi ugcina usungena nje kwi relationship kanti nalowo muntu ombonayo akuyona le nhlobo uyifunayo. You know guys, kuyenzeka uthanda nomuntu wesilisa nje abantu besifazane bayamthanda umuntu wesilisa okhiphayo nje, onikezanayo imali. Uthola ukuthi uyayikhipha imali uyakunika, but akulona lolu hlobo lomuntu wesilisa olufunayo. Umuntu wesilisa angakunikeza imali kodwa uthola ukuthi akanaso isikhathi sakho, and mhlambe uzokutshela ukuthi I love you baby, kodwa manje lento ayishoyo ingafani nezenzo zakhe. Into eyenzakalayo ke leyo. So umuntu ke ozaziyo nodecidayo ukuthi yena ayifunayo empilweni, ufuna uhlobo lomuntu wesilisa olunjani. Ya into eyenzakalayo le engakusho nje mina, uma uzongena kwi relationship ungayi ngokuthi ube competition nabangani, yebo lonto, because uthando lomngani wakho ne boyfriend yakhe angeke lifane nalolu wena okulona, futhi angeke ukwazi ukushintsha olwakho ulenze lifane nolika mngani wakho. Injalo nje ithando zami, if ungena kwi relationship uthola ukuthi lolu hlobo lomuntu wesilisa ongene kulona akulona inhlobo yakho, linda uzomthola umuntu oyilolu hlobo olufunayo. If akwenzeki, vele uyihlalele ke nje ungajoli ke, iyona ndlela elula leyo. So guys, ngiyanithanda, please ngicela ni-like ni-subscribe. Ngingakuthokozela lokho, ngiyanithanda, ngizonibona kwi video elandelayo.